uNkulunkulu akakulona phile uphushe uphumelelo. Pastor uningi ilo obeke awachaza amaphupho, kodwa ke siyacela ukuthi inamba isensa ngoba imember kusongo 9 ekseni kuya 5 ntambama, ibe umuntu ocontribute kwi channel, ibe umuntu olekelelayo, ibe umuntu osikhulekisayo futhi. Siyabonga. Awungathaphile. From Monday to Friday, no 9 ekseni kuya 5 ntambama kuphela. Sibheka la kunombukeli obebuza ke lapho bethenga izitulo, ethenga izihlalo zokuhlala, izituro zokuhlala. So number 1, esikhathini sinike uma uphupha ke izitulo kuwupha uluhluma uzithenga, lokho kusho ukuthi ke indlela inhlanhla nokubusiswa ngempumelelo nenhlala kahle. Number 2, omunye angayibeka kanjena ke. Kuyenzeka futhi uma uphupha izitulo kuba upha uluhluma uzithenga, ngoba lokusho ukuthi ke kungenzeka uzoba nenhlala kahle, ubumbano, ubunye, nihlasane kahle nomndeni wakho omkhulu. Yabona? Noma ke nizobuyisana nomndeni wakho uma ukuthi uthenga izitulo nje kade niqabene nomndeni. So uyamase uzithenga kusho khomba lokubuyisana kwakho nomndeni ekade niqabene nawo. Nibuyisana nabantu kade niqabene nabo ke emndenini noma enkampanini enhlanganweni njalo njalo. Kodwa ke number 3, omunye angayibeka kanje. Kwesinye isikhathi uma upha isitulo upha uluhluma uzithenga, lusho kungenzeka unobizo lokuhola abantu emkhakheni wakho, okanye omunye angathi uzophatha ibandla likaNkulunkulu elikhulu nelizoba nabantu abaningi, noma ke unobizo futhi uzosebenza ngabantu abaningi. Okay, asibheke kanje komunye. Number 4, kwabanye uma uphupha isitulo upha oluhluma uzithenga, lusho ukuthi kungenzeka ungumuntu wabantu futhi uzokwamukela izivakashi ngenxa yomcimbi omkhulu ozayo. Abanye ke baphupha bethenga itulwane, vele ukhona into umcinjana esuke ihlelwa noma esuke izokwenzeka nje lapho, noma kayi umuntu wabantu othanda ukwamukela izivakashi. Number 5, ngokwesintu ke uma kwenzeka uphuphe izitulo upha uluhluma uzithenga, olungathi kungenzeka kumele ulande futhi ungenise isidalwa noma isidalwa. Okukanye ke uhambe kahle umcimbi wokubuyiswa nokungenisa kwezidalwa ekhaya uma kungukuthi kade usanda kwenza lowo mcimbi wokungenisa kwezidalwa ekhaya, ngoba omunye angayithenga izitulo kanti lento isihambisana manje nalokubuyiswa kwesidalwa nokufaka kwezidalwa okufanele kwenziwe noma enhlelo ukwenza noma ke ekade nikwenzile. Siyabonga kakhulu. Sikhuleke sengaza ukuthi siyathola.